Sanibona zingane zakwethu, uMthandeni lo, umfana kaManqele. Bafowethu ngokukhulu ukuzithoba phambi kwenu. Ngiyazi bafowethu ukuthi-ke kulezi insuku abantu abaningi balindele ukuthi ngikhulume mhlambe nge-album kaMthandeni ka-SK. Okuyi-album eyenze kahle kakhulu ngonyaka ofileyo. Bafowethu ngikhuluma nje sine-multi platinum. Bafowethu i-album ikhona iyeza. Sibhizi kumanje nje studio nomfoka Ndlovu. Siyapheka. Zizovela zonke inhlelo ukuthi iphuma nini ngasiphi isikhathi, kodwa njengamanje angizile ke ngalokho ngize ngesimo esibhebhethekayo engifisa ukuthi sisinqande sibukeka siphuma kakhulu esandla. Ku Facebook kutrend ivideo laphana uMakaMpumpu wengane egcokamelisha yokuqala owalotsholwa kwenye indawo kwaze kwavezwa kwachonywa kamnandi kanje. Engena futhi manje skebheni manje ebuyela kubaba wengane oqala engathi bayantshontselana lapha. Kubhizi kuyaphithizela kuyabaselwana. Lifikile nalo ngapha igcokamelisha nalo ngapha lidedela amabhomu ukuthi vele shuthi bayinto eyodwa kahle kahle abazange bahlukana. Lona ubethandana naye kodwa bebexhumana since benengane phela. Khumbula abantu bazela. Kuthini ke manje kwenzakalani ke manje ubani ophenduka inhlekisa phakathi kwabo. Kwafike kwakuhle laphana ngiyakhumbula betrabhana. Sayikhuza lento ukuthi khona ungamthatha uma wengane omunye umfana kodwa kuningi ukuthathe kwenzakalayo ngokuhamba kwesikhathi. Labantu laba bahlukana. Wathi umthandeni laphana kwa SABC wathi uMpumpu waphuma nayo yonke akaficanga lutho. Angimazi lo mfowethu lo wathatha umama kaMpumpu la ngibona izithombe trend. Thiwa waphuma nayo yonke. Kunjani ke futhi namhlanje ngathi babuyelene naku phela abantu abakwazi ukuyogibezana bekuyivideo lento le. Bayogibezana lapha emontweni ikhona naye nengane egcwameshe uye futhi ngisho namehlo ngqo. Ngazike lapha kuthiwa kunama screenshot kanjani njanyana kuyaphithizela kunje. Hayi kulukhona kulelizwe lelo. Kodwa ayihlezi lento ibuye ishunyayeza ukuthi khona masiphoqa isimo abantu abafani kodwa kuyijene engekho lula khona. Abantu abafani omunye umuntu uyakwazi ukuphuma but kule case lena uMthandeni celeb kunzima kakhulu. Asazi. Njengomholi, njengomuntu oyi-public figure, njengomuntu oyiqhawe one-following eningi, ngiyafisa ukuthi ngiphakame ngiveze uvo lwami lokushweleza nokuxolisa nokwehlisa imimoya kuwona wonke umuntu waseNingizimu Afrika olandelela izindaba noma izinto ezithinta uMaskandi, ikakhulukazi ke noMthandeni uqobo okuyimina. Bafowethu kunomama wengane yami la okuvela ukuthi ugejene nesoka lakhe nomkhwenyana wakhe weyinkomo wamalobolo. Bafowethu lesa simo lesiyana sibhlungu kakhulu. Angifise loba buhlungu ukuthi behlele noma ngabe ubani okhona phansi komthunzi welanga ngoba nonke ningabafowethu, nonke nizingane zakwethu, singabantu kahle kahle singabandawonye ukuthi ngoba nje sasilokho esihlukahlukana ke sagcina singabantu sibaningi sigcwele kumhlaba kodwa sisuka ndawonye siyinzalo kaAdam noEva. Bafowethu ngifisa silekelelane sikhuzaneni ekuthenini singahlekisi kakhulu ngalesa simo kodwa sizame mhlambe ukusimbambatha, sizame futhi ukusiqoqa ikakhulukazi abantu besifazane imbokode. Ngiyacela ngenelele kakhulu abantu besifazane nganigcina ninamandla, ngicela nilekelele omunye umuntu wesifazane owehlelwe yishwa elimehlelile. Angiyena nakancane umuntu onenhliziyo embi nomuntu onobubi nonenhloso zobubi. Kungiphatha kabuhlungu ukuthi umkhwenyana kamama wengane nayi ke lephathe kuyona engachazeki kuthiwa umkhwenyana kama wengane yami. Uyabo lo phathi le phathi ekuyona efike kube nemibuzo eminingi ukuthi ngempela kuye kuthiwa mangabe kuthiwa ushada umuntu onengane mase hambisa ingane kubo. Mabe kubuza abantu wena uthini kahle kahle mangabe bekubuza ukuthi uthi uhambisa ingane kubo wena wasala wena uyiso elidala. Iyona nto le enokudida abantu abaningi kodwa asiqhubeke silalela. Wengane yami uthe mayijamba ethatha ifoni wafica wathola ukuthi
umama wengane uthumela amanudi mhlambe naye ikhumbulele nje ngaleso sikhathi lokho akukhumbulile kwamzukwana, okuyinto eyenzakalayo futhi eyimpilo bafowethu leyo, ngoba nani bafowethu bodadewethu bantu besifazane lapha emakhaya nani niyakwenza wethu umuntu enesoka lakhe lapha uthola ukuthi uthumela amanudi nje kunomuntu nje adlala naye ukuze ahleke nani kodwa ukuthi anikaba Ngoba igcama liyathinteka kulesi senzo ilona yena ngabe belithunyelwa amanuthi. Uyabona mlaleli wami, mawuthi usathidekile la le video ngifuna ukwenzela nje kube lula sisheshe sifike ngasekugcineni, kodwa ke sifike nge-understanding. Igcama elisha la engazi ukuthi liyayazi lento ngoba khona la likuveza khona ukuthi ngempela lona liyathinteka, kodwa manje lalingadaleleli ukuthi lalingabizela ukuthi nalo fanele lichumele bayini zamanye amadoda sikhona esakubo kaManqele. Igcama elisha kusho ukuthi belisaxhumana noma wengane walo ke uma kaMpumpu laphana ke phinde futhi licele namanuthi. Yambona mina ngiyakwazi ukubona umuntu okwazile ukuyenza lento, kodwa mlaleli wami ake sithi uqhubeka silalele siyehlaziye ngenye indlela. banjwa. So ngoba ningakabanjwa ke ngizama ukuthi bafowethu ukugula kwenu kuyafana, nihlukene ngamawodi kuphela esibhedlela. Ngicela ukuthi nilekelele omunye umuntu wesifazane uma nibona izinto ezithile kuhlekiswa ngaye nani nimlekelele, ngoba leyo nto izolimaza nina futhi ekugcineni iphinde ilimaze nathi, silimazele ubuntu nokuphila kwethu singabantu. Umhlaba ushintshile kakhulu manje. Phambilini bekwaziwa ukuthi uma uganwa wakho umuzi kufanele uthole itshitshi ushele emfuleni uqonywe bese kuthatha ke itshitshi bese ulenza umakoti. Njengamanje sinemizi esiyibonayo emakhaya, imizi ebifa nemizi ebisihlekwa isiyinhlekisa kubantu abangena nembeza kuthiwa iyafa. Kufike umama wengane efike engene nengane emshadweni afika uvuse lowo muzi. Sicela ukuthi singalibulali ke leli record elihle kangaka senilenzile bomama baby mama, nilenza emzini yabantu, nifike nakho imizi efile, nishintshe ngisho indoda othola ukuthi isingenwe isigxile kakhulu ophuzini oludakwayo, kubukeka ikusasa lalo lifiphala nokusebenza kwayo kungasacaci kahle. Fike niqoqa indoda iqonda indoda nwakho umuzi. Le record elihle nilenzayo, izinto ezinhle enzenzayo ningobaby mama emzini yabantu siyayibona bafowethu, futhi siyayibonga futhi siyanibonga. Kuyakhombisa ngempela ukuthi kwakusuke kwenzeka amaphutha ukuthi uyazala kanti uzalele umuntu ongelona iphakade lakho. Siyafisa ukuthi linganqamuki lelo record elihle, lingaphazamiseki, lingamosheki ngoba iminingi imizi emile ngalokho ngomama beyingane, ngobaby mama. Siyafisa futhi ukuthi ubuntu bande bantwini, sifisa ukuthi kulekelelwane. Bese ngicela futhi nomkhwenyana lo weinkomo ukuthi makwenzekile wadibana nento enjalo okwenzekile noma wakhona ukubonayo kusolayo, ahlise umoya, angahlohlwa ngabantu, angaphiki nama social media la. Okay mlaleli wami, makuthiwa lo umsoco akangaphiki no social media, mhlambe khona la ngidideka khona, kushiwo engxenye yale voice note engizoyidlala manje nayo ukuthi mhlambe engayilaleli noma akungabi njani, mhlambe na VN Ngingabuyela nje kumthandeni mangithanda. Ngingabuyelwa nje futhi nje maningi amathuba ukuthi ngibuyele futhi kube right. Kodwa manje inkinga ke nginomuntu engithandana naye futhi ke oselobolile nje, oselobolile phela. Nanokuthi wena mngani ngithola umuntu angilobole, nomthandeni wayengayitsheli lokho, ayoyitshela nje ukuthi nje ngothi mangihlukana nje naye ngingatholi umuntu oserious, mhlawumbe nje ngijole ngidlalwa abafana yabo. So naye nje akukho mnandi ukuthi lokho kuthiwa uma kaMpumpu wamthathela umsoco nani. Akukho mnandi lokho mfethu. So naye nje noma ngathiwa-ke naye akasenalo lolo thando, but ukuthi naye azwise labo bantu laba bamthukayo ubuhlungu yabo. So naye nje ngenza noma ngabe yini. Hawa ngoba ama-social media anendlela yawo, abe indoda amele izindaba zomuzi wakhe njengoba isemloboleke udadewethu, aqhubeke futhi ngoba kunanomntwana omncane nje ozayo ozolama uMpumpu.
siyafisa ukubabona beyifamily enhle kuze nalo mntwana ozayo neyinkomo angabe seyilanda esale seyiyeka nje inkomo laphana ephinda alungise futhi axoxe noma no wakwakhe bebonisane nje bebambisane beyilungise lento amaphutha enzeka kumuntu besibabone beqhubeka singajabula kakhulu ukuqhubeka futhi sibabona lokho bevela lapha einkundleni bedansa befaniselene ngengoma kaMafikizolo ethi uyabona lona owamanje ke ngathi nguye lo uyabona sibona kuyinto enhle kakhulu lokho akusandile futhi akwandile siyabadinga abantu besilisa abanothando olunjengalo leyansizwa abakwazi ukuthatha umuntu wesifazane enomntwana nenye nelinye ijongo bemnika uthando beze bekhiphe inkomo bemlobole singiyazi ukuthi khona amaphutha lapha nalapha nakhona uthola ukuthi enzeka kodwa iphutha lenzeka kumuntu bafowethu ngicela ukuthi ibe ncane bafowethu ushwele kubalandeli bami kakhulukazi ngicela ukuthi nje bafowethu ushwele umuntu naye lo ingane iyazalwa njengani uyabona bafowethu ngiyacela ukuthi ngempela umfowethu lo amele nje into yakhe ayeke inkomo lapha ngabe sayilanda ngoba vele kunani ingane vele lami umpumpu ezayo naye umpumpu futhi mangigcina ngamlobola ngamina ngingagcina ngibapha futhi naye mhlambe ngoba vele ubhilo ngakukhona ngokwesintu umkhwenyana lo mfoka bani lo malobola lo wenkomo. Alright, ngifuna ukuzwa umlaleli wami ukuthi wena ungavuma yini ukuthi ingane njengoba ke umpumpu isikakhulukazi efana nobaba wakhe kanje kube ukuthi uyayithatha izohlala kini ngasiphi isizathu kanti futhi ke abanye abantu uthi omunye ngeke ngize ngikwazi ukuvuma ngoba ingane mangabe ingazalwa lapho mhlambe ngizalele umndeni nomkhulu ingane lezi lapho mhlambe igcina engayithathi njengosisi noma njengobhuti kuze kube ukuthi mhlambe igcina ihlukumezeka noma igcina isheleka bese lithi igama awuyena phela vele owala ekhaya wena ke ungayithatha yini ingane yendoda enye ingane oyifice noma wayo ngalesikhathi bezaleka ukuthi bazaleka kanjani akuchazi lokho kodwa ke chaza ukuthi njengamanje uma wengane nobaba wengane abasathandani kodwa ke wena nje ubulobola ungayilobola yini ingxenye yengane mangabe kuukuthi uyalobola angizwa lapha kwi-comment section siqhubeke nevideo igcine enomndeni nefamily engahlohlwa ngabantu abantu bayohlale behleka abantu bayohlale bejabula abantu bayohlale benjalo kodwa nabo banenkinga zabo ngiyafisa kakhulu bafowethu ukuthi engathithi singaqhubeka sibe nokuhloniphana kuleso sigaba abantu besifazane bayabulawa omunye umuntu wesilisa mayifica amanudi kanje efonini yomuntu wakhe mhlambe thumelela i-ex omunye uthatha isibhamu okay mlaleli wami ngoba le video siyibuka sonke according to your view ungenza njani wena ngempela ukuthi uthola uma wengane ethumelela uma wengane yakho okay noma ke sithi intombi yakho ithumelela i-ex yayo ama-notes ithombe la khona umuntu osifazana soke ngaqhokile soke emhalisela khumbula ukuthi kuze kufikwe esikhathini noma esigabeni sama-notes kusuke kwenzakaleni kusuke kade kukhulunywa ngani isuke kade vele inkulumo ingaqalanga lapho noma usuke ngavelanga waqala lapho kodwa kusuke kunenkulumo esuke ikade ikhulunywa ngale ake siphinde siqhubeke silalela ivideo hamba comment usho ukuthi ungenze njani dubule athathe ayidubule naye futhi sibuke izimo eshaqisayo lapha eindabeni ko television ngiyayibonga leyansizwa ukuthi ayikwenzanga lokho kodwa idle igwinye kubaba ngokwenza lokho ke kukhomba ukuthi ayindoda yona kahle kahle enezigixa zothando esengakwazi futhi ukuthi iphinde ifuthi ilungise izinto izimo iqhubeke iqoqele nomntwana yonke into nalo nomuntu wayo ingamlahle ngoba mayimlahle izobe imlahlela bani uyayizwa lenkulumo kaMthandeni mangabe ethi mangabe ingamlahli mangabe imlahla izobe imlahlela bani okay siqala la uMthandeni nawathi memlahla makampumpu wamlahlela bani alright siphinde futhi size la ukuthi ngampela niyabona yini ukuthi akekho umuntu ofuna umuntu osukejola ingakho amantombazane owabona ngaze ukuthi awabanjwa emjolweni ngoba suke sicabangela ukuthi hey njengoba wena ujolela umuntu wakho omthandayo mina ngawanga kuthola
ngizocela umjolela sengizoba yini. Ngicabanga ukuthi lezo zinto lezo zinokudida abantu abaningi. Kodwa-ke so ubuye siyikhulume leyo ngelinye ilanga ke sithi ukuhlabela phambili njengamanje silalele ivideo. Ngiyafisa nje kakhulu sibambisane kulokhu bagile kwanele banezizathu zokuthi bebegiyelana, kodwa ngamanje ngiyacela ngithi shwele mina lapha emhlabeni ngangizela ukuzojabulisa abantu, ngangizela ukuzoba umngani wabantu, ngangizela ukuzophila kubantu. Ngicela bafowethu ukuthi lokho enganguzele ngiqhubeke nakho futhi. Angeke ngithi ngiyibhungu elisha nginogazi nginje bese ngiyiqhenya ngokuchamela izibaya zamanye amadoda. Sikhona sakithi. Ukuthi awuzwanga kahle mlaleli wami, ngicela ukuthi ukuhlehla kancane uyolalela ethi angeke yena ethi yibhungu enogazi nje ebese iqhenya ngokuchamela izibaya zamanye amadoda. Sikhona sakubo bese-ke ethi sakwamanqele. Alright, umthandeni ngokwesiZulu noma-ke ngokwenkulumo uma ngabe ngilalela kahle, yena uyavuma ukuthi kwenzile lokho, kodwa uthi ayibe ncane. Angizuvo lakho laphana kwe-comment section. Vele ivideo siyagoqa njengamanje. Asikhomente laphana kwe-comment section ngesuvo lakho mayelana nalolo daba. Mlaleli wami ukuthi ngempela wena ungenze njani kulesi simo obhekene naso-ke, umsoco kanye nomthandeni noma kampumpu. Nayi ivideo iyaqhubeka. Emdlejeni bafowethu, ihlazo asole sabe ihlazo, nangokuzayo sifunde emaphutheni ethu. Ngiyacela kakhulu bafowethu, anginilawuli futhi ngeke nginishayele umthetho. Ninempilo eniphilayo lapho nezinto enifisayo, kodwa bafowethu nabo bangabantu laba bantu, uyabona. Ngiyacela bafowethu kakhulu ukuthi nilekelelane nami siwunqande lo mkhuba, sixoxe ngezinye izinto, siqhubeke impilo iye phambili. Sekwaneleke i-album iyalunga njalo iyeza, isingaphuma noma yinini ngoba kuyalunga konke, kuyahlawuleka nani kuyahleleka konke. Bafowethu sibonge kakhulu, Sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti Ntanza ngengoma kaBhuti Mafikizolo. Lube njalo udaba nganasekhaya, ngingafisa ukuthi ngizovo lakho mayelana nalolu daba laphana kwi-comment section. Njengoba-ke umthandeni igcwama elisha selidluliseke ukushweleza kakhulu eSouth Africa, ngicabanga ukuthi ngikwenzele ngokusobala ngoba bengilokhu ngikukhowuthela la kuyikhona kunenkulumo engathi yasalasala khona. Igcwama elisha liveza ukuthi yeyi ngampela lokhu okwenzakele kuyisehlo, kodwa-ke lithanda ukuzehlisa nokuxolisa konke okwenzakele. Nganasekhaya angizovo lakho laphana kwi-comment section ukuthi ngampela uthini wena ngalolu daba. Yeyi mina nganasekhaya ngithanda ukuzwa uvo lakho ngoba okwamanje cha angakazokhuluma, angazi ukuthi ngizokhuluma ngithini. Izimo zona ezikhona lezo emhlabeni ezenzakalayo, kodwa-ke phinde kube nzima futhi ukuzamukela ngenxa-ke yendlela okusuke kwenzeke ngayo noma-ke ngabantu abasuke benze ngayo. Njengokubona-ke igcwama elisha laphana likhombisa ngokusobala ukuthi cha nalo liyimisele ngokuthi limthathe back uMakampumpu, kodwa-ke likhomba ukuxolisa ngesenzo esenzakele. Ngicabanga ukuthi izwile lenkulumo ibithi-ke kuyenzeka ukuthi abantu bethole besende iy'thombe kwabanye bama-ex abo, kodwa-ke abayithathi iy'nqumo ey'nzulu noma-ke bathathe iy'nqumo ey'nzulu. Ubonga ukuthi-ke umsoco akasithathanga isinqumo esinzulu ngalokhu okwenzekile, kodwa-ke ube esehlisa umoya. Uphinde futhi uzothi heyi insizwa leya enesigixa sodana. So ya ucaza ukuthi abanye abantu bengayibekezelela, abanye ngeke beze beyibekezelela. Alright, nganasekhaya kuyenzeka izinto ey'fana nalezi, futhi okunye sekwenzekile angeke sisakwazi ukuthi sikuxazulule, kodwa-ke ngiyafisa nje ukuthi ngoba udaba olusey'thebeni sizwe ukwenza kwakho noma-ke uvo lakho ukuthi ngampela wena ngabe-ke uye waba kulesi simo wadlula kanjani kusona, noma-ke ngabe uma wengane udlulile kulesi simo, udlule kanjani kusona, nenza kanjani ngampela ukuthi nibe nixhumane nama-ex enu, nibe nabanye abantu eniqhubeka nabo impilo phambili. Sizwe laphana kwi-comment section uvo lakho mayelana nalolu daba. Nganasekhaya ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde comment, wenze sure ukuthi uyalike njalo uma ngabe sikufakela ivideo ukuze kube wena oqala uthola notification. Ungakhohlwa ukukhominta kahle, ungayithuki inhlamba. Nganasekhaya akekho umuntu ochamile la, akekho futhi kufanele achame, kodwa-ke akesihlaziye ngendlela nje ngenkulumo ekuyiyona ehlelise ey'thebeni noma inkulumo yasezweni. Hlangana phana kwi-comment section. Ungakhohlwa ukunana inkundla zokuxhumana ku-TikTok yona-ke iGuluva TV, Facebook iGuluva TV News, kanti-ke laphana ku-Twitter iGuluva TV, ku-Instagram iGuluva
TV futhi. Kanti-ke uma ukuthi awungitholi kuzo zonke lezo ndawo uyolandela ihandle yami ethi @Marthinta Cebisa. Anti-ke ngibonge ithuba mlalelo wami hlanda laphana kwi-comment section. Danko.